Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thanda subscribe le channel and phinde uklike ibell for ama notification. So namhlanje kwivideo yethu besikhuluma lapha na uSiyabonga Hadebe odlala indawo kaVikizitha Magwaza kuZALO. Abantu abaningi ngiyathemba bamkhumbula uSiyabonga Hadebe because yesambona kwezinye izitori zakhona la eSouth Africa before. uSiyabonga Hadebe kujoin uZALO kulapha na season 8. Omakhelwane bakhe uSiyabonga Hadebe impela baveza izinto besingazazi ngayo uSiyabonga Hadebe. Ade bene-interview nayo lapha niDaily Sun. Babeke sebeveza impela ukuthi ade be-worried ngayo uSiyabonga Hadebe the way ade phila ngakhona izinto ade zimbhedele lifeini. So bavezile impela ukuthi uZALO limsize kakhulu impela ukuthi engene kuze khona ukwenza imali. Babeke sebeveza impela ukuthi the way izinto ade zimbhedela ngakhona uSiyabonga Hadebe waboleka imonto yabantu wayishayisa ngayo lapha nyaka 2019 and wayiphuzile amaphoyisa ambopha. And baphinde futhi baveza impela ukuthi wabuye eGoli ehlala khona wabuyela ekhaya eDurban eNtuzuma. So besehlala namajita engasasebenzi evuka ekseni nje ohlala namajita be-relaxele ephuza utshwala and baphinde futhi baveza ukuthi bengenamonto bese umuntu ogibela ama-taxi. Bathi futhi ade nokuhamba emgwaqeni ehambe ekhuluma yedwa bengazi ukuthi uthini. So impela bayasho impela ade be-worried ngaye cause wonke umuntu wasemphakathini wayebukela kuye. So manje bathi ba-happy cause babonile impela ukuthi uZALO limsizile limvusile sezoba naye umuntu ebantwini. Ney'nkinga zakhe seyizoncipha. Ade ngifuna uku-update ngayo impela indaba kaSiyabonga Hadebe because ade lokhu i-trend bekhuluma ngayo abantu abaningi lapha kwi-social media. If ungangena nje ku-Twitter or ungene ku-Facebook usearch ama-page yoZALO uzoyibona into engikhuluma ngayo. Cetha ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video ayingithi ke nje danke ngiyabonga.